Thanda. Suthathe no advantage ukuthi ngoba uyakuhlonipha bese uthi uyakuthanda. Abaziwo umkethu. Futhi indoda ehlulwa ukuhlonipha umkayo kayo. Ayisodlala ngathi la izolokhu izosimela isishumeze. Uyindoda unonkosikazi uhlonipha ekhaya kwazi iy'ngane zakho. Indaba thina yiy'ngane zakho ey'fakazayo. Zithi ubaba lento ayishumayelayo siyayazi. Gijima uzohlonishwa yini la ungakaluki. Jesus. Ah. Baphethe umehlo. Uyabona njengoba usungibona nginaye la. Aqali. Qale ekhaya. Futhi indaba yami naye wayibuza kubazukulu bami. Bona bayakuqala laba bamtshela iqiniso ngami naye. Sinomkhulu la abangayifuni noma bayibona iy'ngane lapha emakhaya basekule enkonzweni badlalisa kwasangane. Emazwini ami ebengizawakhuluma sengikulunge. Uyabona singafunda kuze koba ngaphambi kwakusasa zikhona izinto ofuna sizikhulume ngqo. Asiyifundela singayikhulumanga ngqo ayimsizi. Amen. Ngithi nje ngibona abafundisi laba abashadisayo manje sebethi uma beshadisa bese bethi khuluma-ke wena ngizofunda ngoba balekela le nto ukuthi umuntu uyozothi uma sezimxake zasemshadweni ngabe sethi ngazilandela umfundisi ngase ngisho lutho umfundisi. Amen. Nabanye abantu abaNkulunkulu akanisize endleleni. Noma singathula isibone sithule sibheke phansi singasho lutho kodwa ongaphakathi kuthini uxoxela indaba. Manginandaba mina ukuthi uthini. Ngiyakulalela. Kodwa yini into engigalanta ngayo ukhona ozofakaza. Mayingakafakazi ngithule nje ngilalele ngithi nayi cha ukhulume kahle. Amen. Kodwa ukhona lozofakaza nathi yes. Amen. Akanisize uNkulunkulu nihambe kahle phambi kwethu sesibadala. Amen. Ngalona sikhulisa amacala angekho. Ungakhohlwa. Sife kabi sife sinalokhu ukuthi kodwa ebandleni sishiye kunale nkinga nale nkinga. Yabona nje le age engikuyona mina manje. Yokuthi ngilungise indaba yami noNkulunkulu. Ngiyalizwa nje le nkinga zenu angikho concerned kakhulu manje kuzona. Eyami indaba noNkulunkulu manje kufunakala ilunge ngoba kuthiwa ngihlale ngilindile ngoba ngisazi isikhathi sokudlula angizogijimisa ubaba uNkonyane mina namhlanje ingane le ubaba uNkonyane mina sengigugile ngaphambi kwakusasa kuthiwa uyafunakala enkosini kukhona into engingazilungisanga nobabunyana bese ngiletha nabantu bohlelo laba abakhuluma kahle bathi bengebelungile bengebelungile bakade kulabo yini ukuhlunga basihlala phansi nje sibheke igama lokulunga kuyini ukulunga. Lento ehlula abakhokheli emasekethini, bangabatshena abantu bethu ukuthi kuhanjwa kanjani evangelini. Bathi niyiphathe kahle nje bantu abami. Uziphathe kahle umntwana uma evuka egeze eziphophole, agqoke kahle, ayilapho eziphethe kahle. Kodwa I'm not sure ukuthi kuqonde lokho wena. Kodwa akaqondisa indlela yakhe. Amen. Akazuma la azoshumayela la ngoba sekule khomfa kanti uhlale emkipitweni. Ahamba endlini yesonto ayodla isidlo evuke emkipitweni.